Ngisayintombi kinjena bengifisa ukuthi umntombi bami uthathwe wena. Manje into ngitshela yona ufisa ukuthi mina ngibe umuntu wakho. Crush on you. Today we are gathered here at the beach because we are here to witness some young love. So please come with me. Let's get together so we can be all right. Hello, hi, igama ngusine ngwakanene. But of course, if we VIP asemhlabeni, then you get to call me Auntie Oma 2000, and I will be your host with the most that does the most on toast right here on your favorite show. I have a crush on you, and please do remember it is season 2. Welcome to the show, and thank you so much for tuning in to Select Africa TV. Namhlanje ngitesilethe la eBish Durban. Ukuthi intokazi noNtabeko akaHlophe usibhalelile watsandwa ama-2K. Please ngisethe ungenzele ivaru ungenzele iqiniso. Kunemjitha, kunejongo engilidingayo ngilifunisa okwamathuba omsebenzi omasipala ayi ngisho bala eThekwini ke manje umasipala mfethu umasipala othipa. So she wants to be in a relationship, a romantic relationship with Usihle. Now there's a twist and there's a turn to the story, but I will not be the one to reveal that. Ngizolinda uNtabeko kubuyena uzoxoxela ngeplot twist, which is twisting harder than lemon twist, okay? So you stick around ungayindawo, join us on the show right now. Khona uzokwazi ukuthi ubone ukuthi istory sohamba kanjani. If nawe khona umuntu ofuna sikuhlanganise naye kwezothando, kuma friendships, work-wise, mhlawumbe ufuna ukusebenza naye but uyamsaba mfethu, awazi uzomngena kanjani uyamnqanqa. Then ngiyacela ukuthi usibhalele ku Select Africa TV on the email address down below. Njengenjayelo sizokusetha. Please also follow us on social media. It is Select Africa TV everywhere, and don't forget to subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Nami ngikhona enkundleni zokuxhumana ngusinenene everywhere. So while you follow us on social media, I would like you to follow me. Siyogubha magagasa, gubha nothando. Sibone ukuthi i-potential couple yethu namhlanje incane kakhulu isiphatheleni asambe. Anibonani babukeli, igama lami nguNontobeko Hlophe. Ngibhalele lana kwa Select TV ngoba ngifuna usizo. Khona insizwe engayibona emakhaya ukuthiwa Usihle. Ngiyayithanda kakhulu. So ngiyazi ukuthi noma wengane yakhe kodwa ngimthandile. Bengicela abaka Select TV bengisize ngaye ukuze ngikwazi ukumthola. Indaba yokuthi uNonto ufuna ukuba umuntu wesithathu ku relationship ayingithusanga because into ejwayelekile le, into common kakhulu. Angisho ukuthi into enhle noma into embi. Ngisho nje ngeke ngimjaje because ngijwayele. It's something we've seen happening like a lot. Bancane abantu besilisa emhlabeni, baningi abantu besifazane. Kulabantu besilisa abancane abakhona, kusazoba khona ba LGBTQ. So I mean, yabo, so I'm not really shocked ukuthi uthozo understander. Yeah, akungithusa, it's a very common thing. Benoma wengane Usihle basathandana ngokwazi kwakho. Yes, ngiyazi. So when you awunayo problem nokuthi ube owesithathu ku relationship? No, understand ukuthi khona. No, anginayo inkinga. Ngiyazi ukuthi Usihle ungowami futhi ngizomthola. Hey, wangicabangisa khonto ngiyibona einkundleni zokuxhumana. Bathi abantu abasiqhatha nabafani labo sisi abasibona bazo understand aba mind. Yini labo? Yithi lawo. Okay, so Usihle umjwayele kangakanani? Ngeke nakhuluma before noma umuntu omazela kude, ngiyakuzwa ukuthi uthumazela ngasemakhaya, but ubudlelano benu budeep kangakanani? No, angimazi, ngangimbona nje emcimbini emakhaya, so asikwazanga ukuxoxa ngenxa yesimo sesikhathi. Ingakho ngibhalela kwa Select TV ngoba ngidinga usizo. Okay. So yini lengaka uyithande ngoSihle kwenza ukuthi uzuze ukuthi anginandaba namawengane loyo. Nami ngikhona, I'm here and ngiyindawo yini nje chaza ngaye? Kuningi engichaze ngayo, yabona nje indlela emi ngayo, uyabo ilento engiyifunayo. Ilento ephezulu ekhekheni. Ngiyamdinga kakhulu. So uthanda indlela ame ngayo, structure somzimba? Yes, structure somzimba wakhe nje. Ne-height yakhe right. Nani? I-height yakhe. I-height? Yes, i-height. Umoya wakhe personality kanjani? Nje, saxoxa isikhashana esincane kodwa hayi ngamthanda kakhulu umfana. Okay. So mawucabanga uzo-reacta kanjani to you saying uzothanda ukuba umuntu wesithathu ku relationship? Mawumbheka does it look like umuntu ongaba nenkinga nalokho noma uzothi nje uzokwamukela izandla ezivulile zo2 athi woza. Oh fiyasa kubuza uzomthanda ngiyamazi. Oh uyabona nje ukuthi ngiyazibonela ukuthi nje hayi yonke into izohamba kahle. So masuphakathi ku relationship, would you want ukuthi beqhubeke noma wengane bo2 ne? Yeah. Bese kuba wena noma uzofuna ukuthi nazane noma wengane kube relationship eyodwa yeni nobathathu noma uzo expect ukuthi amiyeke uma wengane bese step over wena? I'm just trying to see ukuthi ama intentions akho noSihle akanjani. No, angibhekile ukuthi
unoma wengane yakho bahlukana anginankinga nokuthi bethandane. So ithuba likuyena ukuthi ehambe uxoxisana noma wengane yakhe anginankinga mina nokuthi ngene ngibe unkosikazi wesibili. Nkosikazi. Yebo. Hayibo Lady Gaga usagagameli. Yabo la sekhuluma khona indaba womshado ayungithusile because usetheni umfana like akakahlali phansi nomfana abika udaba lakhe akakazi nokuthi umfana uzoresponda kanjani already sebona umshado hayi sehlisana umoya ladies. That's the only thing I can say ukuthi nje eyasemshadweni iyona ke ngithusile because it's like uyayibaxa ke manje uyayibaxa because ngene ukuba usonjalo usukhulumile nomfana usiyamaza umfana uzothina awukakamuzwa nomfana ukuthi isetup uzoyivuma yini uzothi uzomakoti wakhe kodwa phela ngenzeka umakoti wakhe ayikho inkinga. And also it's a good thing that she's being optimistic about this because if uza la and akanali ithemba akazithembi then what's the point uyaphi. So it's a good thing ukuthi uyayithemba ukuthi bazoshada nomfana angimjudge but I'm just saying whoa bazwaphothoma. So into esithemba ukhule nawo vele ujwayele No angijwayele but ngiyengibone nje yabo ukuthi awumind nje into ongayiphileka kuwena. Yeah anginankinga nayo. Okay so okay, you know what, it's fine. Le question ebenginayo izophenduleka mangabe usihle esela sesimbriefa sesimchazela usuxoxa naye ne asingabe samosha isikhathi ke. Please do not go anywhere. You are still tuned into I Have a Crush on You and it is season 2 right here on Select Africa TV. Siyolanda usihle ke manje nasifuna ukubona ukuthi njoba sizomchazela ukuthi size ngesihle uzothini yena usihle ngalolu daba. Danko. Sawubona sihle? Kunjani? Ngiyaphila. Usangikhumbula la sabona nakho nemcimbini emakhaya. Ya kona ngisakukhumbula ubuso bakho ngisakukhumbula but igama engalazi. Igama lami nguNontobeko. Nontobeko. Yebo. Nontobeko lo sikuyakhumbula. Siyakhumbula. Izitsha lapha yana usibanga izitsha. Kwakuyimini impela. So wesihle ngibhalele lana kwa Select TV ngoba ngidinga bengisize ngawe. Ngabuka ngakuthanda lapha yana kulo mcimbi esahlangana kuwona. Into engayithanda kuwena nje ngathanda isizotha sakho, ngathanda ukuthi uyinsizwa ayithanda amasiko, so ubuciko so ngase ke ngiyaheheka njengoba ngisayintombi kinjena bengifisa ukuthi umntombi bami uthathe wena. Manje into ngitshela yona ufisa ukuthi mina ngibe umuntu wakho. Yebo sihle bengifisa kanjalo impela bengiyakuthokozela lokho. Sithandane. Yebo sithandane. Kuzoba nzima ke lokho. Ukhona lo engaqondi ufuna ukuthi ngithathe lo mntombi bakho kwenzakalani? No sihle njengoba uyinsizwa enesizotha obvious uyinsizwa enothando. So bengithanda mina ukuthi umntombi bami uthathwe wena ube umkhwenyana wami ngokusemthethweni. Kodwa unakho ukwazi ukuthi mina nginomuntu engamzalisa ingane lapha emakhaya. And uyalazi ke usiko mpilo lasekhaya noma usiko mpilo langakithi ukuthi lithi if wena uzalise umuntu ingane lo muntu loyo kuyomela umshado. Washo njalo ekhaya ukuthi sengibona njengengoduso yasekhaya ngoduso yakhe. Anginayo inkinga naleyo nto sihle ishoyo. So sekukuwena ukuthi uzoxoxisana kanjani noma wengane yakho bengivele ngazi ukuthi ukhona uma wengane yakho ovele unayi. So mina ngidinga wena kube ukuthi siyavumelana bese kuba wena oxoxa naye uma wengane yakho ukuthi nixoxisana kanjalo uyavuma yini ukuthi ngene ngibe ngosithathu because mina ngiyakudinga empilweni yami. Manje ubona mina njengendoda entengentenga njengamanje ungibona ukuthi lo wakwami yena le ngithana naye manje akawenzi umsebenzi kahle. Akangigculisi noma yindaba ucabanga ukuthi udinga usizo. Ngicela ngichaze ngalapho yindaba ucabanga kanjani ukuthi udinga usizo ngizona zonke lezi zinto zibalayo ukuthi uze uyazinikela unikela nangumntombi bakho ukuthi ufuna ukuthathwa yimini kanjani? Isizathu sihle esenza ukuthi ngidinge wena empilweni yami ingoba ngiyabona vele ukuthi esikhathini samanje sekunzima ukuthi uthole umuntu wesilisa oneqiniso. So njengoba ngakubuka ngakuthanda ingakho ngidinga wena empilweni yami hayi ngoba uma wengane yakho khona angakwenzi kahle kodwa ngiyazi ukuthi mase ngikhona empilweni yakho khona nami indima yami engizoyidlala njengomuntu wesifazane uzoyithanda than uma wengane yakho lo vele ekhona njengamanje. Hayi ngiyakuzwa
Kodwa uyamazi ukuba wengane usiqanqandu uyabona uyabazi ukuthi ukukhula kuthiwani ngobaby mama yabo. Uyamazi ukuthi unjani. Angimazi. Awumazi. Lo muntu loyana alifaka libe nodanga lo muntu lo. Kodwa ngicabanga sihle ukuthi umuntu ongakuhlula umuntu wena omaziyo kufanele kube wena oxoxisana naye. Obvious vele akufiki kube lula kuthina njengabantu besifazane kodwa uzakwamukela mase ngikhona. Ayikho into azoyenza. Okay ngiyakuzwa. Aseke sithatheke lento sibhekise kakwena. Yes. Sibhekise kakwena ukuthi like wena kufika nalesigaxa lesi sengiyafika ke ngithi mina sibanibani ngishelwe intombazane ithi ifisa ukukusiza emakamereni ifuna ukusiza yonke indawo. Wena uzo-acta kanjani? Uzothini wena? Njengomuntu wesimame. Ngeke uzibone njengomuntu wesimame ontekenteke njengomuntu wesimame ongakwazi ukugculisa indoda yakho. Cha, noma ngafika lokho kodwa angizukuzenyeza nami ngizodlala indima yami njengomuntu wesifazane ukuze ngiapprove kumuntu wami ukuthi ngumuntu onjani ukuze angangithathi kalula. Cha, ngiyakuzwa ke lokho. Wena uthi wena ngizube nankinga. Angizukuba nayo inkinga. Moke inyatheleni zakhe. Yes, ube kuthiwa ngisenyatheleni zakhe kodwa nami ngayidlala indima njengomuntu wesifazane ukuze ngiapprove wena ukuthi vele wawudlala ngesikhathi sakho kuloko kade ukwenza. Ngizama ukukhompyutha than lo ovele khona. Futhi wena unankinga nokungena kulobu budlelwane lobu sikubona. Hayi anginayo inkinga. Uyazi ukuthi leyo ndlela le ndlela ofuna ukuyithatha inzima kakhulu. Ngiyazi kodwa vele nje into okuphilwa ngayo emakhaya. Wazi ukuthi mina ngumuntu olusa inkomo yabo inkomo zababa futhi anginayo imali. Yes. Njengoba ubona ungakamlokhu njengamloboli waseqaleni ngoba imali ayikho. Nenkomo lezi akusizona zami ezababa. Lo mnotho ubona ngalela suku uma mhlawumbe ugaqele wona. Akusiwo wami. Ngifuna ukwazi lokho. Yes. Yebo. Ngoba phela akuvamisile lento oyenzayo ukufika la kumina uzongitshela nje ukuthi angishela. Yes. Ngoba ukushela phela lokho. Ungenza njengendoda entekenteke, indoda engakwazi ukuzikhulumela. Cha ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ucabanga ukuthi ngikuthatha kanjalo ngiyakuhlonipha kakhulu. Isizathu esenza ukuthi ngifike la ingoba ngiyakudinga kakhulu empilweni yami. Ngeke uzubona ukuthi abantu bebebuka njengamanje bangibuka njengendoda entekenteke eshelwayo. Ijongo la ngempela liyasuka lihambe lo emfuleni loshela intombi. Yabo. Mina ziyazifikela ngamasoso kanjani. Yabo. Hayi ake ngithi elakini libe nawe ngoba ngakubuka ngakuthanda ingakho ngize ngazokubhalela la ngoba ngibona ukuthi bazoze bethathe kanti nami ngiyakudinga vele. Okay, asiqhamule kanjena ke sisi. Yes. Mina ngile ndoda engiyona yabo. Ngile ndoda ineqiniso. Ngindoda impela kodwa ezinye inqumo ngoba sibambisene nomuntu wesimami kumele ngibuye ngizikhulume naye. Ayikulungile sihla inkinga ungakhuluma naye then kuyothi mase nixoxisene ke naye bese uyabuyela kumina uzongazisa ukuthi nigcinephi nenkulumo kodwa nje kufanele ukwazi ukuthi ngiyadinga empilweni yami kakhulu. Uyangidinga kakhulu. Umntombi bami ngifuna ukuthatha wena. Hayi ngiyakuzwa iphupho lalo lonke ijonga ukuthi uthathe umntombi Nkosi yami isicoco esidatshulwe nombane nami ngikasijabulela nje futhi ngempela uqinisile ukuthi amadlozi asekhaya ngigidele. Yeah. Ngoba phela kuyimvela kancane impela ukuthi ngavele kusuke nje intokazi enhle njengawe nje isuke nje iye kuyijonga ithi hayi nakho ngiyakunikeza ikhekhe thatha. Kunjengoba ngishilo ukuthi elakeni libe nawe. Oh. Yebo. Ngasho ukuthi kuhle kuyancomeka. Engingakwenza nje mina ukuthi ngizodonsa ucingo ngihlele inhlelo ukuthi sikhulume sibone ukuthi lo daba lakho simisa kanjani. Kepha ngoba ngindoda ekanjena ngibona ukuthi le uma wengane uzoba nenkinga enkulu. Hayi sibonge ngajabula kakhulu. Angiboni ukuthi uzoba nenkinga enkulu. Ngizokwamukela emndenini okomthetho. Yezwa ngisho njalo mina ngendlela yami ngiyakwamukela. Angazi kumndeni ukuthi uzorektha kanjani uzothi kule udaba lolu. And futhi uma uthola ukuthi akusimini usukile wayoshela intokazi esukile yayoshela ngeke ngibuke nanje ngendoda ebuthakathaka. Hayi if wena ungithandile angicabanga ukuthi bona bangaba nayo inkinga kulokho uzobabikela khona. Wena uthi nje inqobo nje bekuthiwa ungangimini ukuthi bathini bona. Ukuthi bathini bona. Akusida akusedoko ligayele bona. Hayi abahlangene nalokho. Okuhlangana imsemna nawe uthando kuphela. Hayi
Sibonge Nkosazana Mhlophe. Nkosazana oyidakhele nje nxese. Hawu ngiyabonga. Ngiyabonga Joe. Ngoba phela sekwachiwe sowancokola kuthiwa Nkosazana Mhlophe. Oyidakhele. Ngiyabonga Jogelihle. Yebo. Konke kuhamba kahle. Hayi. Kodwa kuhamba kahle ngendlela engibona ngayo. Na ubona ngathi kuhamba kahle. Hayi ngibone ngathi kuhamba kahle impela. Hayi inkinga yakhona nje siswami umndeni manje ukuthi uzolamukela kanjani lo daba lolu. Uyabhilivela kwisithembu? Ngiyakholelwa kwisithembu ukhokho omkhulu weNASA nokhokhokazi so okhokho nje babenaso izithembu so yini engangihlula nami yabo. Nawe ngeke wamind ukuthi ube nesithembu sakho. Ya vele ijongo nejongo isifiso salo ukuthi sibe nabafazi abaningi kwande isibongo sakaba. So does this mean senivumelene ukuthi ni couple or benisaxoxa? Mina nginankinga nokuba i-couple nayo nayi anginankinga kakhulu ngizokutshela umndeni ukuthi umndeni wasekhaya nayi into ngathini nayi into kasengishilile ngoba ngeke ngiyiveze ukuthi yona ngishelile ngamanje ngizobuka nje ngendoda entakatha episode abazoyibuka ne-episode bebona ukuthi usheliwe. Intokazi wena unenkinga nokuthi usheliwe but uyakuchaza usisi uyamthanda. Ya nabanginankinga nosisi inkinga ukuthi ukushelile kodwa le uthanda ukuthi kube wena ozomshela. Yes bengathanda ukuthi mhlawumbe mina umshelile yabo. Ukuba kazanga la uhlelweni ubuzomshela wena. Hayi kodwa bengeke ngicabange kangawo ngoba kwakuyinto ungizisise kahle yabo. Kwakuyinto yokuhlangana nje ukusheshsha yabo. Wena nami ngaba nalo umuzwa ukuthi awu kavela kabani le ntokazi yabo. Kanti naye ufikele lo muzwa lo yabo. Ukuthi nje ubunge kuzucabanga ukuthi wena ubeka amabili amathathu because ufocus bengeke ngicabanga ngempela. Futhi ngicabanga ukuthi ubani intombazane engavuma ukuthi ingene esithenjini. Abantu abafani namanye amantombazana asimanje isithemba amanye akhulele kusona as-understanda like abantu abafani abantu. Wayawuqisile kodwa sasiqande nginaso lapha endlini yo. So manje usuvumile ukuthi niyathandana ni-couple. Uma wengane uzowenza njani uzomtshela after noma uzoqala uconsult naye mase uyaconclude ngala. Ngoba ngindodeka nje ezinye inqumo sibesithathe nayo kodwa lesi sidinga mina njengendoda ukuthi ngisithathe. Yena usezozwa ngami ukuthi uyakuthanda noma akakuthandi kuyomele akwamukele akunye ngaphakathi yabo. Iyona indlela yokuthi sithathe isithembu leyo. Ngaze ekuhamba kwesikhathi ngizobe lento lesithembu kahle kumele ngobudlunkulu kumele ngiqale ngikhulume naye yabo. Kodwa ke mina ngizowenza ngendlela yami kukhona izinto eziphoqa ukuthi ungene ngendluzo yangena ngendluzula nje like ngendlovu yangena ngizowenza kanjalo mina. Okay ufila kanjani my sister? Hayi angifuna uqamba manga ngizizwe ngijabule kakhulu ngoba isicelo sami siphumelele yize esayoxoxisana noma wengane yakhe kodwa ngiyathemba ukuthi isicelo sami sizoba impumelelo sizoqhubeka nosihle sithandane ubumkhwenyana wami weqiniso. Ngizwe sokhuluma umkhwenyana bese nixoxile vele ukuthi step esilandelayo la sekumento sesiyathungisa vele zawushaya. Hayi uyagagamela sisi. Obvious kuzophelela lapho vele kuzogcinela lapho vele. Uyagagamela. Kodwa phela ngithi Themba libulali. Yes. Ya kahle lethi. And ngoba yena ewumuntu osefike waba nesibindi ngithi sesibindi sabulala saphilisa. Fike waba nesibindi samphilisa. Round 1 la. Okusho ukuthi alikho icala ekuthenini agagamele ngoba kusuthi isibindi sakho usithembile uyazi ukuthi somphelelisa vele emshadweni. Cha isibindi sakhe ngiyasaba isibindi sakhe kancane afike nemali esephelele amalobola athi ngiculo ngilobola. Cha ngiyasaba. Ungayenza into enjalo? Cha ngeke ngiyenze le nto enjalo. Yize ngimthanda impela kodwa ngeke ngikwazi ukwenza lokho yena ozokhipha amalobola wasekhaya. Mengawakhiphi inthandane forever uzowenza njani? It's okay makuzobe kudalelwe lokho it's okay because ngiyamthanda at least open minded. Yes. Okay. Wangithembi. So can we conclude ukuthi sesine couple entsha sha umacekeceke ku brand new out of the box. Siyashadisa sathungisa. Okay mhlawumbe sishadisi but sibeka abathungi bethu ku speed dial ukuthi mhlanithi nina zawushaya.
abathungi at least banawo ama-measurements bayazi ukuthi so-size ba sesiyathungisa sesifika nemqhele yabo nje sesiba ready into kanjalo. Yebo kunjalo impela sisi ngasho ukuthi sikhaphuli kodwa ikhaphuli ngisho njalo ikhaphuli ngizozama imizamo yami nami ngibone ukwenza kanjani ikhaphuli. No, ngicela mfethu ukuthi uhambe e-head office uyolungisa indaba zakho nemama and then khona nizokwazi ukuthi i-union yenu nonke nobathathe izoba smooth bemnandi because showcase naye ngeke aza kuthathe kahle mhlawumbe sazofuna ukuthi ulibuncenga isimo kancane until azojwayele. So nawe ngicela ukuthi umbekezelele umama understand ukuthi wena ofike wazodisturba indawo yakhe, so uzodinga ukuthi ube nayo yonke i-patience edingekalayo while esancenge salungisa izinto ungamphuthumi ukuze into yenu izokasihambe kahle because ngeke ufike entweni yomuntu bese uzosha u5. You get me? So ngiyakuthanda because open minded and you look like you are willing ukuthi ubambisane nabo bobabili. Uma ungaqhubeka kanjalo I think into yenu izoba smooth kakhulu. Sibonge. No, sifika sesitwenkile emshadweni. Siwenka Nkosi yami. Ngizobe ngigqoke ingubo ene-theme yasolwandle ngoba sihlangane ngasolwandle. Kuzoba ngathi i-Durban July 2024 ngizobe ngishaya right the way. Ingubo yami izobe amagagasi kanje ifana nothando lweni namhlanje. Ngiyabonga kakhulu and ngijabulela nganihalisela uthando lweni lushasha. Siyabonga nathi kakhulu sisi. Hayi ngicela ukunisiya Nkosi yami. Angifuni kube ngathi ngiyaphazamisa ngicela ukuthi. Hey, uhambe kahle. Engakusho namhlanje ngamantombazane asabo approach abantu besilisa ngasho ukuthi mantombazane musana ukusaba ukuziveza imizwa yenu ngabafana. Kufanele uziveze kumfana ukuthi how you feel ngaye if umthanda ungazibukeli phansi ngoba kuyenzeka. Chasile ngethi sanamhlanje ukuthi angaze ngacabanga ukuthi khona intombazane engaveli ibe nesibindi kangaka nje izofuna mina nje ijongo. Kodwa ke ngibonge kakhulu ngiyabona usinesibindi amantombazane. Akukho engakuthandanga ngedate namhlanje, yonke into ihambe kahle kakhulu. Engakuthandanga ngedate namhlanje ukuthi le ntombazane ingenza ngibuye njengendoda entekenteke nje engakwazi ukushayela engakwazi ukumela into yayo. Yabo. Into engijabulisa kakhulu ngedate namhlanje ukuthi usihle lo ebengimfuna uyijongo insizwa yasemakhaya ngimtholile. Into engathanda ukuyisho kumalungana nami ukuthi akabekezele ngoba sekufika ingagara manje. Sekufike inkuzimalanga. Yabo. Ngasho njalo nje kuyena abekezele. Into engayisho ngoma wengane kaSihle ukuthi akabeka umoya phansi azi futhi amukele ukuthi akuyena yedwa kuSihle sengikhona mina wesibili. Engakusho kwingagara ukuthi iyazazi ukuthi isifake kwini. Kumele kwazi ukuthi ikubekezelele lokho yabo. Mina ngindoda eqondile ngifuna into eqondile ngasonke isikhathi kuphela. Into engayisho kwamanye amantombazane asamfuna uSihle ukuthi awame kancane asidedele nje asushayisa ngomoya ngoba sesi right. Ukuthi ongakusho kubantu abafuna unonto engakusho kwabantu besilisa abafuna unonto ukuthi ayabahlehle impela ukhethe mina futhi uqobo nje impela. Ayabahlehle bona isibindi sakhe nje abakhohle isona ukuthi ukukwazile ukuzoshela mina akusho uzokwazi ukushela bona. Ushela mina kuphela. Ikhaphula namhlanje ngicabangise Nshamduze ngibone ku Facebook thiwa mina ngiyamthanda yena. Ukuthi yena akuthanda bani noma uyangithanda yini back okwakheke lokho. So ngiyafuna ukuthi nawe ubulo muntu nje emhlabeni ukuthi nje uphokophelele ukuthi into mawuyifuna wena uhambe uyilanda ngqo. Ukuthi yona ikufuna back yona iyakuthanda awungendawo wena lapho. Igama lami kuSinengwa Kanene, but of course if we VIP yasemhlabeni then you get to call me under my 2000. I will always be your host with the most. I was doing the most by the coast today. So thank you so much for tuning in and being a part of today's episode of I Have a Crush on You, and please do remember it is season 2 with so much love and appreciation from Select Africa TV. Sibonge kakhulu ungakhohlwa usilandele enkundleni zokuxhumana. It is Select Africa TV everywhere, and please subscribe to this
channel on YouTube, and make sure you turn on our notifications so that every time we post, we ask now awuphuthela awusali. If now uyabona ngathi khona isithandwa sakho, ufuna ukusithola sibhrume emlanjeni, kodwa uyasaba ukuthi ugqoka u2 piece namaqhaqho kusiyomlanda emlanjeni, ngibhalele boza yami ngizokusota out mina ngizokusetha sine Select Africa TV. So just write to us on the email address down below. It could be someone you're crushing on, ofuna ukuthi abe umuntu wakho. It could be someone you're trying to befriend, ufuna ubungane wakhe para wazi uqala kanjani nje ukuthi uyixoxe leyo nto la ukuthi nje umtshela uthi ngifuna nje ukuthi ubichomi yami. Or it could be someone you're trying to work with, uthande work ethic yakhe para wazi ngena kanjani. Ngiyacela ukuthi usibhalele thina sakwazi ukuthi sikusize sikusethe. So ngiyacela ke nje ukuthi do best and do best. Happy Tuesday, good night, thank you so much. Let me love and leave you till we meet again next time.